ubuphelele media. Isiqalo somthandazo ukuvuka imini mayibenhle kwabangcwele. Bandla elithobekileyo likaMenzi wezulu nomhlaba sesiyamdumisa manje udunyiswa imihla yonke. Amen. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu namandla wonke yiso bonke abamkhonzayo busisa uvuka kwethu namhlanje usigcine ngomsa wakho. Amen. uJehova ungumalusi wami, angikweswela mina senziwa sakhe. Uyangelusa ebusuku nasemini, uyavumela indebe zami ukuphatha igama lakhe. Iziduko zami zemizuzu akazikhumbulanga ngisesiswini sikamame, akayikuzikhumbula namanje ngenxa yomsa wakhe nangegama lakhe. Uyabuyisa umphefumulo wami emadlelweni amahle, angiholele endleleni zokulunga ngenxa yomsa wakhe nangegama lakhe. Noma ngihambe esigodini sethunzi lokufa, angikwesaba ukubi, ngoba wena Jehova ukimi. Intonga yakho nodondolo lwakho zisihlangu sokungivikela, ngiyathokoza ngazo. Wena wendlala ithebe sami ebusweni bami, ngaphambi kwezitha zami. Ucobile ikhanda lami mafutha, izindebe zami ziyachichima. Impela kuhle nomusa okuvela kuwe uNkulunkulu, xa ungilandela imihla yonke ukuphila kwami ngenxa yomsa wakho. Ngiyakuhlala endlini yakho Nkosi Jehova, kuze usephini kwensuku zami, ukungivumela ngomsa wakho. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu namandla wonke yiso bonke abamkhonzayo busisa uvuka kwethu namhlanje usigcine ngomsa wakho. Amen. Khumbula ukuthi namhla wenze isivumelwano noJehova uNkulunkulu wakho sokuthi uyohlala endlini kaJehova kuze kube sekupheleni kwensuku zakho. Ungaphuthi kumkhonza uJehova uNkulunkulu wakho, uThixo wakho, ngale mina avuse ngayo. Umkhonze ngawonhliziyo yakho nangawonke umphefumulo wakho ongokaJehova. Umkhonze ngokumthanda, noma uhambe endlini mkhonze ngoba uthwele nguye nasekuhambeni kwakho. Noma uhlezi endlini yakhe emini mkhonze. Noma usemsebenzini wezindlela zakho mkhonze ngoba nguyena onika umphefumulo wakho ukukhuthala. Noma uthuma indodana yakho nendodakazi yakho, uyithume ngegama likaJehova. Uyithande indodana yakho akuphe yona uJehova ebuhlungweni nasekuhluphekeni. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu namandla wonke yiso bonke abamkhonzayo busisa uvuka kwethu namhlanje usigcine ngomsa wakho. Amen. Uyifundise kahle indodakazi yakho ukudumisa uJehova uNkulunkulu wakho, ungaze uthwale icala lakho ungayifundisi kahle kwakho. Izinsika zendlu yakho masidumise uJehova, neminyango yendlu yakho mayidumise uJehova. Bandla lithobekile nohloniphekayo likaMenzi wezulu nomhlaba, uMenzi makavumbuse ukugoqa kwethu nokuzithoba kwethu. Amen. Nkosi uNkulunkulu, Nkosi yomusa nesethembiso, siyabona ukubonga usigcina kwakho ngalobusuku namhlanje. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu namandla wonke yiso bonke abamkhonzayo busisa uvuka kwethu namhlanje usigcine ngomsa wakho. Amen. Siyabonga Nkosi Jehova usivusa kwakho, Nkosi amakhosi. Vuka nathi Nkosi Jehova ngale nsasa namhlanje, usinike izingqondo eziphaphemayo. Usinike ukukhuthala Nkosi Jehova emsebenzini ukusiphilisa, ubuthongo bokuvilapha bungasembathi. Nkosi Jehova usinike umoya wokukhuthala, silime esihlakule, silinde esikulimeleyo nesikuhlakulileyo. Uyibusise Nkosi Jehova imisebenzi zandla zethu, siyakuncenga ukwamukela ukuncenga kwethu, kungabi ngokusho kwethu
kube ngokusho kwakho Nkosi yethu Thixo wethu. Ningavilaphi isono ukuvilapha. Umuntu uvilapha ufana nenja ehlala ngokucela ukudla kubantu. Ekupheleni kwalomthandazo thabatha igeja ulime uzophila ngakho ungahamba ucela ukudla kubantu. Hlabelele. Vuka nathi
social media. noma libalele lima ngoba usazi isikhathi uNkulunkulu ozonisa izulu ngaso. Noma liyana lima uhlakule ulinde kungonakala okulimeleyo nokuhlakulileyo. Ubobo yezwa ke ungabi sedeleli salamazwi. Uboba namahloni ukuhamba ucela ukudla kubantu kanti uNkulunkulu kuphile izela zakho kuba usebenze ngazo. Ungahamba ucela ngazo ukudla. Manje ke wena sewuhamba ucela ukudla ngazo na awusebenzi ngani ngazo. Bonke abavila phawo bayolahlwa. Igazi labo lubize esandleni sabo alikubizwe esandleni sikaNkulunkulu ngoba mthela ihlazo uNkulunkulu ngokuvilapha kwabo. uNkulunkulu banikile izandla zokuba sebenze abasebenzi izandla zabo bazigcinela ukuhamba becela ngazo ukudla. Bamthela ihlazo uNkulunkulu. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu onamandla wonke isoba bonke abamkhonzayo. Busisa uvuthwa namhlanje usigcina ngomsa wakho. Amen. Usinike lenhliziyo zokugcina imithetho yakho ngalemini osivuse ngayo ebuthongeni ebesingenamandla ukuzivukela kubo ngaphandle kwakho. Uma ungumfundisi uzifundisa wena ukukhuthala ukuze abantu babonele kuwe ukuthi wathi uNkulunkulu akusetshenzwe. Uma wena mfundisi uyinhloko ukuvilapha kubantu awuzuba umthwalo phezulu kwabo na futhi wena uzophila ngani kuzoba ihlazo elingakanani uma wena uhamba ucela ukudla kubantu na. Uma wena kuzizukulwane sika Adam noEva okwathiwa kuye ensimini yase-Eden lima ulinde ubonakala uthabatha isimo sobunja uyazithuka wena ngokungahambi ngokungathanda ukusebenza. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu onamandla wonke isoba bonke abamkhonzayo. Busisa uvuthwa namhlanje usigcina ngomsa wakho. Amen. Ngoba kwathiwa umuntu okudla umvuzo izithukuthuku zezandla zakhe washo uThixo kaAdamu. Wathi uNkulunkulu ngokuqinisa umuntu yokudla ejulukile uyawaphisa wena lamazwi na. Uyathokoza yini ngawe uNkulunkulu uma udla ukudla ungakusebenzanga ungakujulukelanga ebusweni bakho. Uthanda ukudla ungakujulukelanga ubeka isono phezulu kwabakuncishayo kanti isono sakho. Amehlo kaNkulunkulu athokoza yini ngawe uma udla ukudla ungakujulukelanga ukwebile lokho kudla. Silabelela. Asinikela
ebona udla ukudla ongakusebenzanga kancane. Noma uyintombazana uyivile uyavama ukukhathaza ngokuthatha izinto zamanye amantombazana. Wena ke ungeneleni isimilweni sibi kangaka na? Soba uNkulunkulu akubona usosizini ubuso bakho kunyukubele ngenxa yokulamba. Uzothi uNkulunkulu landiswe yini? Nazi izandla zakho nje wathi uNkulunkulu kaAdam lima ulinde. Uphumule ngosuku lwesikhombisa. Izinsuku ezisithupha usebenze zonke ungaphuli nalunye. Isilandelo sebandla. uNkulunkulu namandla wonke. Isoba bonke abamkhonzayo. Busisa uvuwethu namhlanje. Usigcine umsawakho. Amen. Uma ulwaphula olunye kulezi ezisithupha athi uNkulunkulu zisebenze, uyakuluvusa ngani? Uyakuthi alusebenza kangani? Ngoba yona imithetho elishumi athi uNkulunkulu ungayaphuli. Mesabe uJehova ugcine imithetho yakhe. Amen. Singalibali Ubuphelele Media.